Yaba mfowethu, sanibona Phungalenja la. Hayi akonakala kakhulu. Njengoba unyaka uphela nje. Ngiyazi amaqhawe nayakhipha nje manje. Unyaka uyaphela. Right. Asifuni ukuzwa umuntu okhuluma indaba zabantu. Sicela umuntu acula umuntu. Makuumuntu alapha umuntu atalapha into ebonakalayo. Hayi le ndaba kaKhuzani yokuveza amahlazo, umuntu seveza isecret manje omunye umuntu ongemculi futhi nakhona. Cani iyeke leyo nto ibuxoki. Awukwazi ukuthi wena umaskandi ubiza inkosi emaskandi uthanda umhlaba wonke, usaveza ama voice note engomeni usangana lokho kuhlanye. Usijwayela kabi thina sabalandeli bamaskandi, siyabaculi futhi bamaskandi. Usijwayela kabi sezinsizwa ngoba uyasilulaza mlomo enje. Awukwazi ukuthi uphezulu kangaka uvezana nama voice note. Cha ngikhuluma impela nje ngoba nami ngiyinsizwa futhi ngiyinkosi yenonke insizwa, niyakwazi nani nokho. Right. Thina sazi umntalapho webhova, umntalapho kaMtshengiseni, umntalapho sezingeni uze umuntu edescribe umuntu engomeni ethi ngumshaya wendoda namahlombe amakhulu, umshaya wendoda ende yasemsingi. You understand? Agudlindlu. Sazi umntalapho wangempela thina hayi umntalapho mo voice note ubufazi lokho. Wena Khuzani umama omthandazi ungabilingi uyibize ngensizwa. Awuyona inkalakatha wena, hayi umasimba lawo. Ayikho leyo nto. Wena ngiyakusola ngathi uyisitabani wena. Ngiyakusola impela nje wena. Kancane kancane uyavela wena Khuzani wena. Wena kancane kancane uyavela. Ngoba manje ayikho insizwa ekwazi ukuveza ama secret weyinsizwa. Yabo makuthi uyinsizwa ngempela thina selusa thina saqatha. Yazi uma uyinsizwa thina kunezinto ezenzeka le ehlathini ekweluseni le. Ongeke uzizwe ngisho wathi sisixabene esikoleni. Ongeke uzizwe ngisho wathi sekuxatshene manje insizwa ayixabene ngamane umuntu simgqama ingozi. You understand? Kodwa ngeke uze kuthiwa uPhungalenja kadelele noSibanibani uPhungalenja kade jikjela imoto yaSibani, ngeke uyizwe yonke lento lesizenze ehlathini sizinsizwa. Kwena uyinsizwe enjani wena eveza ivoice note yensizwa? Uyabona nje umama omthandazo. Wena uyilabo mama laba afaka amagawuni umuntu ngo11 emini umthole emile lapha endleleni efake igawuni ehleli pheke kwebhakede eqekethe indaba. Yileyo muntu wena Khuzani. Umuke manje waphinda wenza lento leyo ukuthi uveze ama voice note wabantu. Sifuna ukuvele silapha eTax Studio sifike sibulala uThuthana. Sibone uzoculaphi. Ngoba manje uyasanganela. Uthi ubiza ngomculo unya, uhamba lapha ufika estudio, ufika ukhuluma amasimba. Uveza ama voice note wabantu, akubona umtsizwa lobufazi lo. Bona kancane uyavela wena, ngiyakubona njalo. Yabo manje ufuna ukuthi umko waveza nje imfihlo yomuntu sikushaye. Kushayele lokho ukuthi uyasilulaza siyinsizwe, uyalulaza igama likaMaskandi. Uyasilulaza siyiAfrika, sabantu abamnyama, uyasilulaza mlomo enje. Lento yenza wona Khuzani kahle kahle kwawumela ukuthi ungizwa akubophise. Ngoba manje wena uyazi ukuthi ukuveza ivoice note yomuntu kuyicala. Kufana nokuphenya ifoni yomuntu. We understand. Kodwa ngenxa ukuthi ungizwe uyinsizwe uya understand ukuthi wena umfazi. Ingakho kuyekile. And manje next time sifuna ukuthengela amapitikothi namabra namapijama ngoba manje nengqondo yechicken wena Khuzani. Lento yenzayo ukuveza yezingizi kunezinto ongamelanga uyiveze. Njengamanje uzona nosikweletu nomuntu ekhala lapha somele bahlale bemincile manje ukuthi mhla kuxatshenwe sekuyovela ama voice note manje nixoxelana izinsizwa le ehlathini la esihlangana khona sinsizwa sekuyovela ama file manje ukuthi uKhuzani uswela izinyo kade ekhona somele sihlale simincileke manje ngoba wena umlomo manzi awuhlalwa mpukani umlomo wakho uhlezi uyaqeketha kancane kancane uyaqeketha amasimba lawo. Umuntu uyinsizwa ngempela sifuna ushaya ingoma. Makuthi amntalapho ngizwe umntalaphe ngamagama omtsizwa. Hayi ukuthi manje wona uyamntalapha manje usumntala awusamntalapho usuveza amafayili angenza ukuthi ungizwe abulawe abantu kusasa. Uyazi ukuthi yini IFP? Uyazi NC wena? Ukuhlanya lokho. Ukuhlanya lokho akuzona into ongadlala ngazo lezo. Hayi. Makuthi beyangixabene dublanani phela singanikeza ibhamu dutshulwane phela once kufiwe sazi ukuthi ni create ne Russia ne Ukraine kuyaliwa manje. Le nto eniyenzayo le nayo kakhulukazi wena Khuzani ufundisa izingane omjabulisi nomjolisi uphica ubuxhosa. You understand? Ubuxoka I mean uyahlanya wena uyahlanya. Ayikho lento yakho yenzayo.
hawu ngitshela nje mina ngisabi ngisho ngiyeza lana nesidudla sakini leso uthibela ngishaya ngibhanqe nonke nomkhulekelo nophondo esiphongweni ngisabi umuntu phela mina ngishaya kwasani yabo so please makuthi umuntu umcula ahlale ekuculeni ukutshengiseni wathi makuthi umsakahlale kusakazeni lento yokuthi wena ngala uyacula ngapha uyaqeketha fuset ayikho lento yakho show mina manje inkosi yensizwa ngikhulumela zonke insizwa kwayena ungizwe ngiyamkhulumela njengopresident wamabhinca wena uyinkosi yama voice note Khuzani hawu wenza amasimba lapho uyibiza ngenkalakatha fuck off nenkalakatha yakho ayona inkalakatha wena kancane uyavela kancane uyavela soke sikuhlanga nje isinsizwa sikubize sikulalise phansi ukutala phi inqalezi uzovutha mfana wami ngiyakutshela uzozwa ngathi uyasha lento yakho nje ukuthi uyalapha ngazi uthuthana ivimela kanjani lento angazi ayenziwa lento leyo muyinsizwa yakwenu zifundiswe umnsizwa makuthi awufundanga umnsizwa lekini lemandaba woza la sikufundiseke thina ukufundisa ukuthi yini insizwa kunezinto ezikhulumayo kunezinto ongayikhulumi and manje uyi role model yabanye abantu babukela kuwe you understand abantu abaningi njengamanje abafana abancane osikweletu babukela kuwe sinabo umjabulisi la sinabo unkuzendala la sinabo ogqibo abantu abacula ingoma yangempela sinabo quality abafana abancane abafuna ukuthi kusasa nababe utho emphakathini kodwa wena uzana amasimba lapho bafundisa ukukhuluma indaba zabantu mfazi endini fusak qondo yakho isebenza wena Khuzani mina ngichamile phela namuntu mina ngishaya ukuvukayo futhi akekho umuntu owakwathi ngiyamthanda emhlabeni ngithanda umfazi wami nengane zami phela nabakithi wena Khuzani nawe anginandaba nami wenza into right ngizokuncoma but uma ubheda ngizokutshela ukuthi uyabheda uyabona ingakho abantu ade bethi waye ngakuncoma mhla uye phesheya ngicoma umthandeni no umthandeni ngeke umze eveza ama voice note wena uyabheda wena unamawala too much noma kumanzi angazi iqiniso la yapi noma manga phuma ngayo lembobo lesemlonyeni hayi fuck off na Khuzani for sec hawu